Mina mawuleli ngizokukhombisa ukuthi kimi nawe kuzogcina bani. Ngesikolo kufunda mina. Ngesikole angeke uzongitshela ukuthi mina kumele ngiphase level bani. Uzoqala ukubona ngami level 2 ke. Ngizophasa ngo level 2. Ngifuna ukukhombisa ukuthi ngo level 2 kuyaphaseka ngoba wena uzange wawuthola. Ngifela ukuthi awuzange wawuthola. Ngcono ngiphasa nge-high straight yabahlula lapha ekhaya. How the next ngesikole kufunda mina ngeke uzongitshela ngeke uzokwatela i-report yami ukuthi ngiphase ngo level bani. Awungeni ndawo. You don't gain in any maintenance. Awungeni ndawo. Yimi engifundayo, yimi engiyenza yonke into. The next thing uzongijaja ngento efundwa yimi. Uyangikherisa. So hayi ngeke uzothi mina ngeke ngidle December wonke ngizozibona ukuthi ngiyaphi mase ngingafila le level 2 I'm going to get. Ngifuna ukukukhombisa ukuthi ngiyanihlula lapha ngizowuphasa ngo level 2 mina. Ngabo 2 u1 ukuthi ngiya attend eclassini